Umuntu unohambo lwakhe ukuthi nje ngoba asize singayinikeza isikhathi sokwazi kangcono ngohambo lomuntu sesimone umuntu mangabe suke segijima nje kulokho asuke egijima ngaleso sikhathi ukumazi kwethu bese kuqala lapho bese ke size siconclude ukuthi hayi siyamazi umuntu kanti ke phela simthole senamazinyo nje awu32 samukela kuZanele Mbokazi niyamazi iphimbo niyalazi ngakho ngithe namhlanje cha aka le ngoma akayi ayethule yena njengoba ayeyethula ngalesa sikhathi esasakaza la ekhaya sekubingelela ke sesingokusemthethweni. Ngiyabingelela Sibusiso, angibingelele nakubalaleli bokhozi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungimeme namhlanje. Sizokhuluma nawe namhlanje sikumemele kule nkundla iyohambo ke sizozwa kangcono ngohambo lwakho ukuthi intombi imthethwayo izalelwe kuphi, yakhulela kuphi, yafunda kuphi, izala umabani eyizala kubani. Sibusiso ngingumagcino kama Harris uMegi kanye no baba uDonda uMika wakambokazi ngizalelwe eThornwood eDassenhoek kodwa ngasheshe ngahamba ngimncane ngayohlala kaNdengezi ngakho ke impilo yami nje as a teenager ngimncane yonke ibe kaNdengezi kuze kube ngifunda umatric la ngibese ngibuyela khona futhi eDassenhoek yiko ke isikhathi esiningi abantu mebengibuza ngibubani uNdengezi ngiyengibala iDassenhoek njengoba ngizalelwe kuyona ngase futhi ngiba mdala sengihlala eDassenhoek nomndeni wami. Okay, uma Harris lona ngangigcina ngazi noma yigama enimthelo uma wami uMakhanyile ingane sezametha ngokuthi uKhanyo. So uyazi ukuthi omama mabekhula baba namagama ingane ezibethe bona. Uma Harris lo isibongo sakhe? Cha, uma Harris nje isibongo sakhe ezalwa intokazi yakabiyela okuyona ke khulise mina. Ngihlale nokhulu uMabiyela uyena obe uma kumina uyena ngiqale kuyena ukwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi uyena ngiqale kuyena ukwazi ukuthi ungubani uJehova uMabiyela ohlale nami ngoba uma wayisebenza kodwa cha uma Harris isibongo sakhe impela. uMabiyela lo wakufundisa wabhabhadiswa wahamba iclass lombhabhadiso nelomqiniso ngokwamukela ngahambela umqiniso ngiyikatholika eSan Savia sho njalo ngabuye ngakaNdengezi eSan Kizito ngase ngibuyela khona ke eSan Savior eDassenhoek uMabiyela lo wafaka inhlansi yokuba lo uZanele enguyena namhlanje. Okay, uMika ubaba wakho ungamchaza ukuthi waye indoda enjani? Ngiyazi ukuthi uyasho ukuthi ukhule ngizubala kakhulu ugogo ukhula nogogo but ungathi ubaba waye ubaba onjani uMika lo? Igagelisi mangaliso mawubona uMalusi Mbokazi mawubona uMalusi nje sephakamisa lo lenyawo ethi nesandla ehuba ingoma ubaba lo wayidlala wonke ama instrument wayidlala ipiano wayidlala iorgan leyase sontweni pipe organ yangempela wayidlala ubass guitar wayidlala istring bass wayifutha wayidlala almost wonke ama instrument ubaba ecula ehuba angathi wayicula wayehuba ubaba wami wayigagu ngamazwi kodwa engathanda ukukhuluma wayishaya ke futhi ke bayamazi ke akhula nabo bayamazi ukuthi cha ubaba ngisho mangabe sezinginetha ngithi ukuba usekhona okwakungami insizwa phambi kwakhe cha ubaba wayenjalo nje wayaziwa kodwa ubaba wayijulile sibu lenhlobo engakhulumi kakhulu kodwa ejulile isithombe sikababa engisikhumbulayo namhlanje ubaba ehlala kusofa wakhe ephethe iTestamente elincane yalikhumbula leli libovu ngililazi kahle wayehlala ephethe leli testamente bese akhamaculo uDavide akhamaculo ngalamahubo alana khona ingoma yamakatholika ayithanda ethi babusisiwe abamenyiwe esidlweni somthimba wemvana ngangayi understand ukujula kwayo ngaleso sikhathi mesethi iso alibonanga athi indlebe ayizwanga athi angenanga enhlizweni yomuntu lokho uNkulunkulu amlungisele kona akulungisela abamthandayo ingoma lezi ngeke ukuthi manje masikhumbula bese siyabona ukuthi ubaba waye ubani kuthi makonakela aphumele eminyanga shaya indonga around umuzi ngo3 ekseni athi linda uthandaze ungayeki ukukholwa athi cela ngeinsuku zonke sasingakuboni ngaleso sikhathi sikubone ngasekho baba ukuthi wayisifundisana ubuzalwa indoda Zanele
kuyabonakala futhi ukuthi ukujula kwalendoda lembe uyayo yasala kinina njengeingane zakhe. Sikucela ngoMaHarris, uMaHarris ngibe nenhlanhla ke uDonda uMika ngizange ngibe nenhlanhla yokumbona. Kodwa uMaHarris ngimbonile intombi enhle empofu yinenhliziyo enhle sixoxele ngaye okuyena onzalayo. Uma intomkazi njengoba ngishilo ngathi uzalwa uMabiyela wakaHarris yena uzalwa uMamole. Uma ngifundisa ibindi kuyena. Ya. Inkosikazi engingazange izifunde. Kodwa uyazi ikhaya lethu kakhulukazi kaNdengezi besileli khaya ozwa abangani bakho abanako konke okungcono nawe sibubethi ave ninenhlanhla. Uzabangani bakho bathi aniven phiwe kini. Uma namhlanje ngisazibuza ukuthi wayenza kanjani. Yilo nkosikazi kwakuthi makungekho akwenze kube khona. Sigqoke ezitolo sibunje ngengane zonke, saba bahle njengeingane zonke, safunda njengeingane zonke, ngesonto sadla ujeli no custard masibuye enkonzweni obekwe phansi kusimende ngoba engenawo ugesi uma engenalo nefriji kodwa wayekwenza kwenzeke. Inkosikazi engifundise ukuthi ayikho into ehlula umuntu wesifazana othandazayo. Akanawo bengenawo amazwi amaningi uma akasifundisanga ngokukhuluma. Angikhumbuli nangelilodwa ilanga uma ihlala phansi nami ethi Zanele asixoxe manje bathi uma ubenza ngifunde ngenkambo yakhe. Usifundise ngokunyathela kwakhe, usifundise ngokuvuka kwakhe ekseni ashanele uma ubuthulele nabangani bami bevakashile ngo5 usevukile nizothi niyavuka niyaqoka niyaswenka ingubo zenu zonke useyiwashile seyinekile ngisho zabangani bami akasibuzanga ekhuthele umshanelo wegceke ngangizwa esanda kushona ngoba into yakhe le wayekhuthele uma within space sempilo yakhe nezinga lempilo yakhe wayekhuthele kakhulu okwangenza ngabona ukuthi ukuba wayethola amathuba engiwathole mina ngabe wafika kude kakhulu. But inkosikazi engifundise isibindi esesabekayo, inkosikazi engifundise ukuthi muthatha inqumo wenze njani njengentombazana. Yilezo zinto engiyibambe ngimawami. Ngaphambi kokuthi siye engomeni ni ushilo ukuthi ngogcina ekhaya ni bangaka ekhaya intombi zingaki insizwa zingaki. Abafana babili uFelo oqala bese kuba umduduzi wesibili bese kuba uQondi wesithathu mase kuba uKhithi uLindiwe. Ithina sobabili kuphela sisasele noKhithi noLindiwe. uKhithi oLindiwe uMrs Zulu manje laba abanye sebadlula bonke emhlabeni okwesinye sesigaba esingishape kakhulu empilweni yami ngoba ukuhamba kwabo ngeindlela ezihlukahlukene kungifundise okukhulu cishe ikona okwangiphusha ngize ngibhala le yancwadi yayithi akusiye yakho lempi. Sazi umsebenzi asingazi wena. Abayinhle kabi lawo mazwi ngawathatha kamfundisi uzonile incwadi yakhe sengengathi ukuyibuka. Yabona umuntu mangabe elanda uhambo lwakhe ungambona umuntu nje inkosi sithi masibabuka lapha yana sihalele wathi omunye Zanele ungahaleli nje kuphela igloria kunjalo kodwa ulalele nestory sami kunjalo mawufuna ukuba naloku enginako uzozimela yini izimpi engidlula kuzona uzokumela yini ukuba yimina uma ngabe uhalela loku esengikuphethe ngesandla. Ningalinge niphuthisele ke lapha Assemblies of God ngo 3:00 ntambama namhlanje. Zanele ufunde kuphi uyaphi mangani sithiwa nansi sikhulile manje ngizongathi wangena una 5 esikoleni angazi kanjani 5 kwangena kuna 7 ngiyakhumbula futhi khona lento eyayenziwa yokubeka isandla emva kwendlebe uthinta indlebe ngangakakwazi ukwenza lokho. Ngikhulela eThornwood isikole kwakuthiwa isekubuseni kwakwamagogogo nje sibula ngasekhaya. Manje indaba yayo ukuthi uKhithi wasekhaya wayifunda khona. Emini ngihlele ekhaya mina ngimane ngidoje ngigijime ngiyoma ngaphandle kwasesikoleni ngilalele. Mebeshe imlolozelo ngiyayisho la ngaphandle. Mebebala ngiyabala ngaphandle. Uthisha ebuza imibuzo ngiyabuza uMempungose usaphila bese fundisa eMarine Hill. Mempungose ngiyakusaluta ngoba usaphila umemu wami owangiqhweba ngelinye ilanga eminyango. Wathi awungenela wena ngane ezacile ingane le. Awungenela wena wangingenisa wathi uthuthu umlolozelo ngawusho njengobunjalo wathi usho ibalo ngazisho njengoba nginjalo ngangena esikoleni phakathi nonyaka.
ngaqala kanjalo ngineminyaka ewu5 ngiqale kanjalo ke kubuseni ngahamba ngaye ebheko kuhle ngase ngiyahamba ngaya kaNdengezi ngifunde eMthala ngafunda eHaya ngafunda eNtewu unyaka owodwa kwacanca ukuthi seqala lesiyasikhathi esasisimbi emalokishini zathi mayivungama izinto ngabona ukuthi ngeke ngize ngiye ndawo la ngancenga ke kuma ukuthi asenze indlela yokuthi ngihambe ngiye St Francis College eMarrenhill la ngabe sengithola khona ukuthi ngifunde kuze kube ngiyaqeda standard 10 Yey ikole engakufunda kuzona ngiyakhumbula sake saya nawe ente yebo sasiyokuthi give back sasiyothi ngadlula la kulezi zandla nami angibuye kube khona engizobenzela kona wacela ukuyofunda ke manje eMarrenhill ise boarding school lapha wafika wahlala phakathi namasistela kwakunzima ungena kwami nje eMarrenhill ngicabanga ukuthi yona into eyashintsha impilo yami sibu ngoba ila ngiqala khona ukumbona uZanele lo nje ungena eMarrenhill kwakufanele ngithola itestimonial yasesontweni ebhalwe umfundisi manje uma wayengekho muhle kumathikithi isondlo sebandla engakwazi ukukhokha kwacaca ukuthi ngeke ngize ngingene kanti ubhuti ngaleso sikhathi uyofundela ukuba yiphoyisa eHammanskraal mebuya usiphathela ama gift izipho zebhantshi lalibhala uPierre Cardin ngaleso sikhathi ngathatha lami ngayolithengisa ngathatha imali ngayokhokha isondlo sebandla cha bandla ngaqamba amanga ngathi ngithunywe uma ukuze ngithole incwadi testimonial ngiyise esikoleni mase ngiyangena lo mzuzu naleyo decision leso sinqumo isona esashintsha impilo yami njengoba ngibona ngoba kuma ngithola ngitestimonial incwadi ngaba ngingenanga eMarrenhill ngabe mhlambe ngaphelele endleleni ngifunde eMarrenhill ke kwakunzima ngikhumbula uma sinaye ePinetown ethi kodwa Zanele uyenzelani lento sasithwele itrunk ekhanda uyofunda eMarrenhill uzokhokha ngani uzodlana ezinye izingane zidla kamnandi ema-boarding school saguqa phansi noma kukhona kule ncwadi ethi the battle is not yours ngikhumbula uma wabeka itrunk phansi eduze kwasePinetown no City Girls saguqa phansi noma sathandaza sobabili ekhala umzali ethi kodwa ungenzani uyongena eMarrenhill nje uzokhokha ngani ngathi kumama impilo yethu ishintsha namhlanje ngene eMarrenhill kunzima sibu ama trunk ezinye ingane zazithi maziya ebox ziyodla kamnandi ngelinye ilanga uthi angikuthanda ukudla wazi kahle ukuthi akukho uzoya ebox yokwenzani akukho kona kodwa impilo yaseMarrenhill iyona eyashintsha impilo yami ngoba yaqala ukwenza ngizibone ukuthi ngingubani kuze kube namhlanje ufunde mapha ama class lapha eMarrenhill standard 8 kuya ku matric so ufunde iminyaka emithathu funda iminyaka ewu4 eMarrenhill 8 9 10 angazi emthathu kuphela kungathi isikhathi eside ngasihlala khona ma ufunde nje standard 10 hayibo standard 8 khona kusho ukuthi emthathu yebo wase uphuma lapho wenze njani so uphasa matric wakho noma mhlawumbe ithi siza ngesikhathi uplana usafunda matric wakho uyitshela ukuthi uzophuma la ubhekephi ngiyamuza umama ethi isimo sinzima ukuza la boarding school how much more kuye university uma ubekade enabantu abantwana babangani bakhe abafunda eMbumbulu College so ekhaya nje kwakunaleli gama leMbumbulu manje lethi na uzoya eMbumbulu kushibhile futhi kuyaphaswa futhi khona izingane ozaziyo ezindala kunawo kodwa mina ngangakufuna kuyeMbumbulu ngithema ngabe ngiqeda esikoleni ngathola ithuba uyazazi lezi izingane eziwama thwa pet othisha uthisha ngekho wena ufundisayo esikoleni wena ufundisa iclass le history mina wayenza lezo zinto so ngithema ngiphuma ngasitshela ukuthi mhlambe ngizoba uthisha nami ngangiwomunye wabangenathi isiqiniseko sokuthi ngifuna ukwenzani ngenhlanhla sibuya mdinga umuntu empilweni ozokholelwa kuwena kunensizwa yakande engenzi bayazi abaningi ubhuti uzakhele Fakazi wakholelwa kumina ngingakaziboni ukuthi ngingubani mangiphasa umatric wayehlenyuka singqongqoza ngikhumbula siyaka Clover ngqongqoze eminyango ethi sanibona ngiphethe nasi certificate sengane iphase kahle kakhulu kodwa ayina imali yokufunda ningamsiza yini abantu abanjalo abangikhuthazile nga-apply ke ngagcina ngithathwa e-University of Natal sekuyi KwaZulu Natal UKZN manje ngafunda khona iminyaka emine ngihlala ngaphakathi khona wenzani ngifunde BA majoring kwipolitiki na kwi-English ngase ngenza i-honors ye-media okuyiyona ke ngicabanga ukuthi yangichanela ngaleso sikhathi
ufunda lapha e-university ngalesiya sikhathi kwakuyikhathi angazi noma ngithi kwakuseyikhathi lezi izwe lingakakhululeki kunjalo ngalezo ikhathi kunjalo ufunda ipolitiki yayingenawo umuzwa wokuthi ngenxa yesimo sikuzo noma wawuyithathe nje ufuna ukuyifunda at an academic level. Cha, kwakuyisikhathi ngangifuna uku-understand ngoba sasididekile ukuthi kwenzekani. Ngiphumela okushini ziyabila khona esikoleni Professor Margaret Mason njalo ufile azonitakula nakamaphoyisa sekuyagijinywa seniyabaleka emarese Alan Taylor seniyabaleka kwakuyileso sikhathi. So ipolitiki ngicabanga ukuthi kwaku natural. Nanamanje I'm a student of international politics. Nanamanje mawungena kwami bangakutshela abantwana ukuthi from Iraq to America ipolitiki ingaphakathi kuthina, kodwa ke ngachuza ukuthi mina ngeke ngize ngiyipractice, ngizoyiqonda nje kuphela ngiyithande. Ngifunde ucontribute ngendlela yakho. Contribute ngendlela yami. Yes, akuthina sonke eso practice size siba ama politicians ukuze sikhombise ukuthi siyayithanda kumbe siyayazi kumbe siyifundile. Okay. Poshintsha kanjani uma usiya honors level ubusuvelo ubridge manje kwimedia? Ngangenza English, ngangimajorishe ngeEnglish. Ngangiyithanda kakhulu ngoba ngangithanda poetry, ngangithanda ukubhala njengoba ngibhala nje. So ukumajorisha ngeEnglish kwakungilidela lapho, but ngithe sengikwi third year kwafika le bug yokuthanda ukubhala. Kwafika le bug yokuthanda ukukhuluma ilanguage esingayithanda. Ngafuna ukubhala, ngafuna ukuyi-understanda kangcono. Kanti ngizothi mangabe ngiya kule department yaka media ngafica uSizamambo Mkhize. Hayibo. Wayomphathwa la ekhaya. Saficana noSizamambo lapha. Uzokwenzani ngizokwenza i-honors ye-media. Ngahlala ngayibuka. Ngase ngiyabona ukuthi kahle nangu lo enguyena mina. Ngibelonga la. Ngibese ngenza i-honors ye-media eyangivula umqondo sibungo ngoba nga-understand i-power ye-media. Remember ngaleso sikhathi bengingafani namhlanje, bengingakashawa ngisho ingcingo emoyeni. Nga-understand ikangabi thesis yami ekhuluma ngokushintsha kwesimo se-media kuvuleka, the opening up of the airwaves. Ngabhala ngaleyo yinto, ngadadisha leyo nto, nga-researcha ngaleyo yinto ukuthi yaphi le media, even le age esikuyona manje yo social media no digital sasubona kude ngalesi yasikhathi. Iyona into eyangenza ngathanda imedia okwangenza ngize ngigcineke sengingena emkhakheni wezokusakaza. Asiqedele nayo yokufunda ke manje ngoba ngifuna sibuye singene usuqala icareer yakho njengomuntu osengena endimeni yezokusebenza. Xoxele ngozanele Mbokazi ese-university. Into ikhumbula. Ngibhora. Ngangila amantombazana abhorayo okushiwo njalo kuthiwa yabhora ngoba nganginalento bazobona abanye sibungu ngoJanuary ingane zesikole kakhulukazi ngenale ncwadi yamentsha ezayo ethi one day. Ngangiyilo umuntu ka one day baya ephathini ngiya library ngoba ngithi one day. Ngangizazi ukuthi ngiphumaphi. Ismell sepoverty sasinzima kakhulu kumina, ngangafuna ukuphindela emuva. Ngangiyintombazana ka one day. Manje ngoLesihlanu ziyadunusa ama truck aletha utshwala bamahala esikoleni ezithina ithatha incwadi iqonde library. Hey madoda. Siya enkonzweni ekseni balela abantu bavuka emaphathini manje ngangilo ntombazana bagqoka amajini abizayo baxabana nabazali bafuna izinto ezibizayo anginazo, kodwa wayekhona isitolo kwakuthiwa iKalusi ePinetown Samasekeni engase library kaLusi sasishona khona kaLusi sihambe siyovundulula. Ngithi ngivundulula sibungu ngibe ngithi one day ngiyongena esitolo engisithandayo ngithenga into engiyithandayo okwamanje, kodwa ngithi one day. Ngaqoka kaLusi ivarsity yonke, ayi mayisakhona lo yamlungu ngiyamsaluta esasivundulula lapha ya. Ngangilo ntombazana university, kodwa ukuphasa ngangihamba ngamalengiso. Ngihambe ngamalengiso ngaphasa. I was house press where John Buse, so leadership ngayiqala lapho ngoba ngaqala ukubona ngangu-president we John Buse res yethu kwaze kwaba ngiyahamba evarsity. So ngiqale lapho ukubona ukuthi hayi iyenzeka lento. Hey bakithi Hambolukazane Mbokazi, mangabe bengithe kuwena ngicabanga ukuthi uyamazi liyophela lolu hlelo ubonile ukuthi bungamazi kwangempela. Nosihle siphathele kama voice notes bona ukuthi abalaleli bethu bathini ngalento ngalo wesifazane esikhuluma ngaye namhlanje. Ngiyabingelela okhozini, ngibingelele uSibu,
Ngibingelele uMazZ uMelody Mbokazi lowo sahlala naye John Bewes Yamkhumbula usayina University of Natal ngalezo ikhathi kumnandi kuyintokazi ehlekelayo sibi committee la khona eJohn Bewes eresi yethu ngangusibongile Chile amen. Kodwa sibongile namaqhubu ezase John Bewes usengibiza ngoMelody elasevasithi lelo elasevasithi lelo kahle wena usho wena nje imini uMelody sibongile wasisiza sesiyotsithi Melody asizoyenyeke sibone ukuthi uthini umlaleli. Sanibonani okhazini sawana Botisbull nozanele Mbokazi igama lami ubuhlwa kanhlangilela a gospel artist. Yo oh wow siyabonga ngosizanele namhlanje okhazini. Obviously ke umzanele ngimkhumbula kakhulu nami ngisase ekhaya ezongena esasakaza Khosini FM ngale voice yakhe emnandi ethi we uzanele wakambokazi le Khosini FM kuphinde kube nale choir yakhe yasemaromeni phela ayecula kena ngikhohlile ingoma nje bengizoyishala evayivayi yakhe ayivayizela ngayo athi mayiseculuza hawu iyashaya intokazi nakhona futhi lapho ngiyakhumbula ukuthi umuntu obekathanda umndeni wakhe kakhulukazi umama wakhe sasikhona nasemingcwabeni kama wakhe wambona ukuthi uyikhululile intokazi uyasho ukuthi mama ukwenzile kwakhe emhlabeni hamba kahle bekunalezi inkonzo zakhe kade ezenza ngama 31st eDurban ngaba December benginokudriver from ekhaya because ngisuke ngiyise ekhaya ngo December ngoba isikhathi esiningi ngiseJoburg ngihambe ngeinkonzweni zakhe one of the inkonzo ngahlala kwazi kwasa ngajabula ngoba wenza kimi one of the years ezongibonga ethi ngiyabonga kakhulu I will never forget this ngoba ufikile wahlala kwazi wafika ekseni uzo attenda inkonzo ngiyabonga kakhulu ngahamba ngiye ekhaya ngijabule kabi ukuthi nje usizanile uze kimi wazongibonga ukuthi nje ngihlala inkonzo yonke. Then abese bomphathi wama Gospel Crown Awards nami I'm one of the artists who has given many chances kuma crowns sibonga kakhulu siyazi ke kuningi akwenzayo urelease nencwadi yakhe khona ne women to woman which is one of the things that I'm planning to attend next year kuningi uNkulunkulu asazomsebenzisa ngakho siyabonga kakhulu Botisbull wesizanele. Wow ubuhle wayilanda le ndaba yakho. Wow angifuna ukuyona hlelo unethezekile nje ulalele nalo uhambo lukaZanele Mbokazi siza ama voice note bathina abalaleli bethu. Sanibona Sibu uThando sibiya lokhulumayo uZanele ngimazi kakhulu ngimazi esase Maranhili wayeyisenior lethu eqala amaculo esontweni wayehlale ehleka emuhle nje njengoba esamuhle namanje and uyena umuntu waye active kakhulu esontweni makuzoqala isonto uya prepare everything nokuqala ke uyena wasiqalela amaculo esontweni. Wow Yamkhumbula iminyaka emithathu ngiqala amaculo khumbula ukuthi San Francisco College giwe enkonzweni ekseni njalo hayi ngesonto phela naphakathi neinsuku ihymn book yamakatholika ila ekhanda alikho iculo engingalazi alikho futhi engilibuka kwi-hymn book izolo bengisemngcwabeni bengcwaba amakatholika ubhuti obeseceleni kwami uze wangibuza ukuthi amaculo amakatholika ukawakhohlwa ngithi kanjani ayikho into engingayikhumbuli ngoba ngangiqala amaculo ngihlela inkonzo for 3 years full ngaphandle kwasesontweni nje kodwa sengisho esikoleni. Sizenye futhi voice note nosihle nangesho ukuthi hayi angena impela. Sanibonani mina ngunikeziwe wakakhuzwayo eDududu usizanele Mbokazi nginakho ukumazi kancane nokho sibona sekunesikhashana eside mangikhumbula kahle ngithi kwaku 2002 or 2003 bengenza iarts mina lapho kwakhona iorganization engicabanga ukuthi waye member kuyo eyayibizwa ngo-public relations sabizwa lapho ukuthi siyobhalisa kulo organization ngoba sifuna ukuyo exhibita imisebenzi yethu e-exhibition center eba ama exhibitions aba ngabo September njalo ngabo September ngaleso sikhathi kwakusathiwa iSMM fair ngaya khona ofisini la ngicabanga ukuthi naye way member kulona kwathiwa si register ngo-100 sa register so 100 ukuthi kulo 100 satholelwa iaccommodation mangikhumbula kahle ngathi lela hotel lalibizwa nge4 seasons ngaleso sikhathi accommodation
iyazo zonke lezi insuku ze-exhibition. Yep. Kulo accommodation khona ne-transport esisusa kulelo hotela isise exhibition center exhibit imisebenzi yethu singakhokhanga mali enye ngaphezulu kwalo 100 rand. Hey, ngiyambongela usizana leMbokazi, ngiyambongela umqondo wakhe ukhulile naye engathi angakhula ayiphambili angayeki. Ngiyabonga. Yo. Wow, le ndaba ezindala kangaka kuqala iSMME. Ukhumbuza lokhu esenikubona eThekwini kuthiwa iDurban fair, Durban Business Fair. Yeah. Siqale ngaleso sikhathi ngabizwa umasipala wathi ngingayenza yini lento, sayiconceptualize, sayibhala, sayicabanga ukuthi izoba njani kusizo somabhizinisi abancane. Yabizwa ngeSMME Fair. Uqinisile usisi, sasihambela ngisho indawo emalokishini sichaza ukuthi kuyini uku-exhibit. Ungaboni nje abantu sebe-exhibit kulula. Sasichaza thina ngoba babengazi kwakuyisimanga ukuthi yini le. Sayiqala ngeSMME Fair, ngiyimanagile iminyaka ngicabanga ukuthi eyisithupha before ngiphume kuyona nenkampani yami okuthiwa uMira Public Relations. Uqinisile usisi, njengoba sibabekhokha 100 rand ngoba inhloso ngempela kwaukuthi basizakale osomabhizinisi abancane, kwangekona ukuthi kwenziwe imali, kwakukuthi sibafundise. Ngoba ngisakhumbula namanje iSMME Fair yokuqala khona ubaba engengimkhohle ke ngisisho isibongo wayeka construction. Samchazela ke baba wozo exhibit uzokhangisa, wabuza ukuthi ngiphatheni, sathi noma yini yasemsebenzini. Yazi wafika nani neblock elilodwa, ngaloba ngithi iblocks yini iblocks elilodwa, wafika walithi qithi phezu kwetafula wama. Usekhangisile uyakho 90 ngiyenzayo. Ngeke ngize ngimkhohle, wafike wenze njalo. Kodwa ke enye into engiyiqhenya kakhulu ngayo, engibonga ithuba lokuthi umasipala weTheku wanginika ithuba kungakajwayeleki, ngimncane ngaleso sikhathi saqala into engaka. Namhlanje ngeke ngithi mangiyibuka isiyinto engaka ekuzana abantu baphesheya kuyona, ngisho ngithi iminyaka eyisithupha saqala into eyilegacy eyohlala ikhona. Senze foundation ngaleso sikhathi kwakukhona uFred Peterson nabanye esasihlala nabo kuse sidweba lento eyumhlahlandlela namhlanje esisiza abantu abaningi kangaka. Nganye uhambo lukaZanele Mbokazi, njengoba uzwa nje abalaleli bethu kube yikhulumela, sibheke indabeni Zanele sizophothula ngale kweindaba. Kodwa ngiyathanda ukuthi siye indabeni ususitshelile ngecareer yakho. Wabuye euniversity, wasebenza kuphi, ufika nini la ekhaya, uphuma sekwenze njani, wayapi? Sibu ngithema ngiqeda euniversity ngase ngivele sengutholile umsebenzi, ngiqashwe inkampani isikhondla uUnilever, ngasebenza khona as a marketer. Yila ngifunde khona imarketing yangempela. Ngaleso sikhathi ke noma ngiqedile honors yami bengenza amakhoza amaningi eceleni, o public relations, o marketing, bengenza into eziningi eceleni amakhoza engawenza. Kodwa ngisebenzeka Unilever, ngasebenza kuma brand abantu abawaziyo Sunlight o Dove, wona ama brand kodwa kuma brands ami lawo, okungifundisa ukuthi yini imarketing yangempela. Kodwa ngenxa ukuthi khona lento eyiloku ingibiza, uyazi sibuba uhambo usukufuna ufuna man file uphushe kuze kube uyafika la uthi khona sengifike ekhaya. Abantu abaningi ngathi mangithi ngiyaresigna ka Unilever kwathi uyahlanya ke manje, uyagula ekhanda, uyapi inkampani engangihola imali enkulu ka Unilever, ngiphuma esikoleni ngimangele ukuthi imali enhle kangaka. Ngaphuma eUnilever ngahamba ngaye eGoli ngayokwenza a first TV gig into efana no Big Brother. Kodwa thina kwakuthiwa iLive Wire, kwakhethwa abantu abawu8 izwe lonke ukuthi bangakwazi ukuhlalisana beyinhlanga ezihlukene. Ngakhethwa kuleyo nto ke, ngangena ku Live Wire NNTV ngaleso sikhathi, ngahlala endlini njengaka Big Brother nje inyanga ezayi5 zibo 12. Kuliwa sihlangene siyinhlanga ezihlukene, uyacabanga ukuthi kwakunzima kanjani ngaleso sikhathi. Ngaphuma lapho ngaya kosebenza, sengibuya ngifuna ukubuya eGoli ngize ekhaya, ngasebenza kuma Africa newspaper as editor we women's supplement. So ngangibhala ngi-editor i-women's supplement, ngithengisa nanephepha. Kanti ke ngaleso sikhathi la okhozini sebezongibiza athi ubaba Haumbatha angisondele, bafuna ukubona ukuthi ngingenzani. Umntwana omncane ngaleso sikhathi kwakuqala nqa ukuthi kungena abantu abasha, mina ngifikela ekhaya kusakhona abantu abakhulile kuphela. Ngikhumbula kahle nje uBroadcasters engisabela ukuthi ngiyoba uMC wase stadium, ethi uzolunga yini. Ngiyafuna ukuthi kuyixoxa sibuye ukuthi ngangena kanjani okhozini, ukuthi ngaqala kanjani. Yazi khona lo
ufuna ukuphuma manje inkonzweni manje lalela ngiyayibamba la Angaphumi. La eMkhomazi kodwa njengamanje ngila eSaudi Arabia. Ngibingelela ubhuti Sibuno sisimaZZ. Ngiyajabula kakhulu namhlanje ukuthi khona inkosazane okhozini. Usuku la ngesonto alingiphuthi noma kanjani ngiyengiphoxeke mangabe ngisebenza ngoba ukhozi ngioutside eSouth Africa kodwa ukhozi angiphumi kumina. Kwesikakhulukazi ngesonto uhlelo labhuti Sibuno ngilithanda kakhulu liyangivuselela. Usizanele ngimazi kakhulu okhozini ngilalela inhlelo zakhe njengomntwana okhulele emakhaya. Kodwa nje bengenza sure ukuthi ugogo nomkhulu ibattery kufanele libe khona mangabe ngene inhlelo zakhe ngimlalele. Sengizwile nangendlela akhule ngayo. Hayi ngiyabonga sisi kakhulu. Kwathina usifaka ugqozi uyasimotivate ukuthi noma sizalelwe eindaweni ezisemakhaya emzini engadli izambane likaPondo kodwa mangabe uzimisele ngento uyaphumelela. Ngiyabona futhi nentsha if ingasticka kuwena kukhulu abazokuzuza bangabheka izinto zomhlaba umuntu akabheke into emisa phambili. Ngiyayithanda le nto wawonayo euniversity ukuthi eya one day mangabe bengalalela abantwana bethu nabantwana abasakhula nabasazozalwa ihlale kubona lenkulumo isizwe ngeke size sibe nje ngendlela esiyona abantwana abancane bangene ezidakamizweni bangene ezintweni ezibabuyisela emuva. Ngiyabonga kakhulu siswami. uNkulunkulu anibusise nobhuti Sibuno emndeni yenu nonke nikhule nabantwana bethu abasakhula nibakhulise ngenkulumo zenu nje niyamshintsha umuntu noma ngathiwa uvuka ekseni uze ukuthi umzimba inhliziyo ithwele kodwa ngokulalela nje uhlelo la ngesonto lasokhozini uvana uphile kube ngazuthi umthwalo usukile. Ngiyabonga kakhulu. Blessings from Saudi Arabia phesheya kwelwandle. Ngivele ngiye ku social media ke ngibona ukuthi kuthiwani lapha. Umbhotane Dube entungwini uthi ke thanks ngohambo lukaZanele Mbukazi intombi emhlophe ba esukile egadeni. Ayibo umuteni kanti. Ayibo angimfishane. Kodwa usukile futhi egadeni. Angimude kodwa ngimfishane. Hey, okay. Yolanda ozala Yolanda. Awuzongixoxela Yolanda. Ngithe uhambo lukaZanele uYolanda ungenaphi? Yolanda ngicela ungixoxele ngalo mama lo. Ungixoxele umama onjani ekhaya lo? Bamchazela abanye nangibuhle kade emchaza. Ngamchaza umthini wena njengengane yakhe ayizalayo. Uyalazi kodwa ngizothini ngegama elilodwa yalazi isosha isosha umuntu oqinile kodwa futhi othambile ongam-understand obuya ngeneke kakhulu obuya ngangeneke uthi ihlo livele lizwe ubone lapho tipemile ayi angeni-ke la namhlanje angazi besides ukuthi nje umuntu oqinile umuntu ushathe oqinile sibili cha ushilo ukuthi oqinile kodwa futhi othambile okusho ukuthi umuntu onesibindi umuntu ugogo wami ke wena Yolanda wayathi umuntu onjalo umuntu olunama kusho ukuthi noma ungambona ethambile kodwa ngeke umphoqoze uyakwazi ukumelana nanoma hlobo luni lokuphoqoza leyinselelo cha umchazile. Ngiyabonga yazo. Isona sambeli sethu sokugcina ke ngonyaka ka2019 umsakazo wethu Ukhozi FM usungena esikhathini seNews Volume yazazi ke ziyashintsha inhlelo zethu asazi ukuthi uyuvula ngobani unyaka kodwa ke sikhetha ukuthi siuvale ngoZanele wakambokazi. I'm sure ukuthi uyasho ukuthi cha hayi usilethele inkunzi malanga ungena kwakho Ukhozini Zanele. Ngifuna ukuqala ngisho nje ukuthi ngisamangele ukuthi ingane yami ingibiza ngesosha ideep kakhulu leyo message ukuthi ngiyisosha. Sibu mangena Ukhozini ngingene njengawo wonke umuntu nga auditionwa ubhuti Bhekimsani ngaphasa kwathiwa ngiyangena kodwa kwaphela inyanga ezintathu ngingakaze ngisakaze.
bengiphathela uBoot Kansas City ama record wayephatha ama record amaningi ke engiwaphathe mina ngihle nawo ngifike la ngene so ngangena ngo326 kodwa ngizohlala ngimbukele ngiyafunda ezinyathelweni zakhe ngingenzi lutho e-studio phela nje ufika biza athi letha le album ngiyikhiphe letha le kwenzeka ngelinye ilanga Sibu kwashaya u3 o'clock uBoot Kansas wangangena washaya u5 past wangangena zafundwa indaba sengibona ithi press wapi ngapressa wayifunda uThemba Lamantwe kwakumJ eJabulani indaba kwashaya u10 past wangangena ngafaka ingoma kwashaya u4 past wangangena ngafaka ingoma kuthe ngabo 20 past longena ucingo livela phezulu kwakubaba uMasonto Buthelezi wathi kwenze njani istudio kwa u-jukebox nje kwaloku khala ingoma ngathi hayi uBoot Kansas akakafiki wathi wena awusiyena nomsakazi ngathi ngiwumsakazi kodwa selo ngaqashwa bengakanikwa ithuba lokuthi sengaqala ukusakaza wathi hayibo umsakazi wena sakaza ngisakhumbula namhlanje ukuthi ngathi mangena sibunga lelo langa kwakule sithathu ngathi imzuzu yama23 emva kwehora lesithathu ntambama ukhoze maphiko phiko lalela abantu babecathi ngiyaqala kanti bengisakaza ekhaya ngedwa bengisakaza emva kwendlu ngedwa bengisakaza sibukweni ngedwa ngoba lento ayingaphakathi kumina ngangiyithanda mina ngase ngiready kodwa umzuzu ongakafiki ithuba ngangakafiki ngalithola ngopotsho ngaqala kanjalo imiyalezo ngangiyithola ngalelo la ngayithi uvela lo muntu ongathi kade ayisakaza ngitshela umuntu osekhaya ukuthi into mawuyithanda musu kuyithanda kuphela zilungiselele ulindele umzuzu hlala ulindele mina ngathi mangipress ibutton kwangathi sengisakaza iminyaka ewu20 yingako mhlambe kulowo nyaka sibungiqalile kwaphela u6 months kuphela ngathola leya ndondo yomsakazi ovelele kwasa u6 months ngiqalile emsakazweni yingoba yayiphekwe emuva into uma into uyithanda yenzisise ngasese abantu babone ama glories abacabanga ukuthi kulula kanti wena ubusuku nemini uyayipheka ngemuva kuningi bengisingakubuza kuwena ngokusakaza ngeminyaka yakho yokusakaza ushiya la ekhaya uyosakaza ngolunye ulimi kwiP4 ngaleso sikhathi but ngijahe ngesikhathi usunquma nje ukuthi uye businessini kwangibona umsebenzi olula ukushiya umsakazo ofana noKhozi noma ukushiya nje umsakaza ngisho kanjalo uthi uyoyimela manje mangabe ngeresigna oKhozini again ngabizwa ubaba umeya weTheko wangaleso sikhathi ubaba uXimba ngabizwa uBhodloza wangihlalisa phansi kwathutha kathiwe nje wena akekho umuntu ongamana shiya uKhozi ngaleso sikhathi ngangiyintombazana yokuqala eningizimu Afrika ukwenza iDrive u326 ntambama ngedwa ekwangakaze kwenzeke eningizimu Afrika ngangiyoqala nqa so bangibiza bathi unabalalela bangaka wenza kahle kangaka uhambelani khona into eyayingibiza Sibu into yase businessini eyisemzweni yami futhi nokuthi angiyinje business nokuzoba ordinary kodwa kuzothindeka impilo zabantu yayingibiza lento ngaphuma ke ngiyoqala inkampani yami uMira Public Relations and Events osakhona namhlanje sasigubha ngonyaka ozayo nje sobe sithi 20 years sigubha leyo mnyaka ngaya koqala ngangaphethe lutho ngangena imali kodwa ngangiphethe ngoba wonke umuntu wayengibuza ukuthi uthola imali enkulu yini cha ngangiphethe faith ngangiphethe ukukholwa ngangiphethe ulwazi lokuthi sengiqoqe yonke lento ngifuna indawo ezokwenza uzanele akwazi ukusebenzisa wonke lamatalente amahle kodwa futhi abuye angihlule nami ngoba kwesinye isikhathi uyahlupheka uhlushwa ukuthi unamatalente amaningi kakhulu wesibu kufanele ukwazi ukufunda ukuthi ungakwazi konke kodwa ngeke ukwenze konke abanye bethu bashawa iloko ukuthi sifuna ukwenza konke nami ngiqale ngazama ukwenza konke ngase ngiyabona so ngiqala inkampani ke the rest is history ekuyona engilidele ukuthi kuze kuzoba imanje ngisasenza lo umsebenzi wakuma events waka PR waka marketing kuyimanje sibuse ngiyafundisa abantu abafuna ukwenza ama events fundisa abantu abafuna ka PR kuma events abanye bacabanga ukuthi nje ukufaka ama banner ukwenzeni kanti cha kuningi okwenzekayo so bake bathi mase befunda mase yabona umuntu uthi hayibo kanti senza into ezi practical sibafundisa ukuthi kwenziwa kanjani kuma events ukuze uwenze enzeke sengikuleso stage and mentoring abantu abasha abakhulayo ngempilo in general bayazi ke aba mentorishwa yimina ukuthi ngiyathetha yes kodwa ingoba ngisuke ngifuna ukukuphusha ukuze ufike la thina singazange sifike khona Thanele Mbokazi
hambo lwakhe silokho silidlula nje egabeni eziningi ezahlukahlukene kusebenza kwakhe eyokusebenza kwakhe ke uzanele ungambizela uhlelo olulodwa olomsebenzi nje sakhulunywa ngokusebenza ubhala kwakhe incwadi kodwa kulokho kokubhalwa kwencwadi ngiyazi ukuthi phakathi kwezinto ngesikhathi ubhala incwadi kakhulukazi lena ethi The Battle Is Not Yours iyenye yencwadi engicabanga ukuthi lapha yena wawuphefumula iexperience yakho ubhlungu o esibtholayo mangabe ufunda kuyazwakala ukuthi izinto odlule kuzona kunjalo udlule kunengane zakwenu edlulile emhlabeni ngikhumbula nje ngicabanga ukuthi khona nomshana wakho Sifisi igama lakhe Sifisi washonela la izandleni zami yeah ngiyasikhumbula isikhathi uma Harris egula isimo sinzima uma Harris engasakwazi ukukhuluma zonke leso sikhathi ezekufika lapho adlula khona emhlabeni lezo zinto lezo umuntu omunye ohlangabezane nazo ngiyafisa ukuzwa ukuthi ubungamluleka umthini umuntu ngoba wena une experience impilo Sibusiso iyakhulisa uNkulunkulu akakunika ngaphezulu kwamandla kudlule ubhuti emhlabeni wabulawa ke ubhuti wami omdala washiswa asimbonanga njengoba kwakuwumlotha kwashona abodadewethu abafowethu ubaba uSifiso usushilo ngaye waphelela la ezandleni zami uma ugule ephethwe icancer ibrain cancer angikholwa ukuthi sikhona isikhathi esasibhlungu kanje empilweni yami engasakhulumi kodwa eswa sifike ekhaya cishe zonke insuku siyohlala phezulu kombhede sicule bese siphila ngaloko nje siyomculela emehle wavulile kodwa akasiboni kodwa futhi akakhulumi 3 years uma engasakhulumi isikhathi lesi esasibhlungu endlela isimangaliso engithi no sekhaya onomuntu ophethwe icancer noma ogula nangasiphi isimo ungadikibali azi ukuthi abanye abantu bayabadabukela ogula kuphela bakhohlwa ukusingatha laba aba affected isikhathi lesi uNkulunkulu asuke efuna nina kusona siqine kakhulu sabumbana kakhulu mina nosisi wami ngeke uzusithinte namhlanje ngoba isona isikhathi sabambana ngaso umzuzu uma owangijabulisa engiphila ngawo njalo wayesezohamba wasibiza sobabili wabheka wasibamba izandla sobabili noKhithi wayihlanganisa wase liyaphuma izwe wathi kulungileke wasibamba izandla sobabili thina kwakuyisibusiso esiphelele leso ubunzima esihlangabezana naso ngeke uzubumele ngaphandle kaNkulunkulu ukuba sibonga uNkulunkulu empilweni yami angizange ngize ngibe naye ngaba ngizange ngiyimele izimo eziningi engidlule kuzona ngidlule kwizimo eziningi kodwa okungijabulisa ukuthi wena unginike ithuba lokuqala ungathi uyaprofeta abalaleli bokhozi nabanye nje abamlandelile uZanele bazolithola ithuba lokuthi bazi kangcono ngaye ngoba simuvela kwisigaba esisha isigaba la bezokwazi ukuthi bayilandele khona impilo yami yonke ikakhulukazi kulama episode abathola ukuthi bakhule ngawo bafunde kuona ukuthi mina ngime kanjani ezimeni ezinzima engidlule kusona Ngiyathanda ukubuza umbuzo ukuthi ungashiya isikhowudele leyo nto sitshela ukuthi ibheke phi indlela ichapter entsha empilweni yakho kodwa kunombuzo engingakaze ngikubuze wona ngizowubuza lo mbuzo namhlanje ngingazange ngicela imvume yakho ukuthi uyathanda yini ngobuze fana nentatheli namhlanje uLarry King isikhathi sakho ngiyacabanga ukuthi umendo njengomuntu wesifazana umendo wakho woqala uyona yonke into kuwena uma kufika lapho umendo wakho woqala uphela khona ufike lapho uthi khona ngiyaphuma waphuma ngesango ngisho ngoba kunomuntu wesifazane njengamanje omunye bambize ngamagama uhlulwe umshado njani angifuni ukukhuluma ngawo but umuntu ofikelwa ileso sikhathi esifana naleso ungathini kuyena ngifuna ukuthi uyibhayisa kweyakhe experience uthi wena wama kanjani iba neqiniso kuwena akekho umuntu ozokuphilela impilo yakho mina khumbula ngiphume ngesikhathi esinzima bengakabi kuningi kangaka uphuma kwakunzima sibu especially ngoba bengima emapulpiti ngikhuluma nabantu besifazane manje ngayibuza ukuthi kanti wena Jehova ukuphi khona lesi sikhathi engasho njalo ngaso kodwa ngase ngithi uNkulunkulu uyangithanda mina kodwa uyayizonda divorce ngifuna futhi ukuthi ma umuntu wesifazane ube neqiniso kuwena ungablame omunye umuntu lalela umshado uthatha abantu ababili awukwazi ukupointa
isandla kuphela komunye ngisho ngabe kuthiwa ubhede kanjani omunye khona kodwa nawe la uhluleke khona isikhathi esiningi ke imshado sengisebenze nokhwezela ngasebenza nama couples manje sengibonile iyodwa into ukhiye kakhulu emshadweni kuningi kodwa iyodwa ebalekile ama expectations angakhulunywa ungena unama expectations ulindele ukuthi lo munye umuntu ufunda ingqondo yakho uzokwenza lento iyona mengasayenza khumbula sihlangana sibadala ukhulelekini ngikhulelekithi kodwa mina ngizo expect ukuthi uzokwenza ABC munga kwenzi ngibone ukuthi awuyena lo muntu kumbe wrong kanti awukho wrong ama expectations akusho ukuthi kumele abe impilo yakho injalo nje ngakho ke uma ubona ukuthi ayingangawe baningi abantu abasemajele ngihambela amajele abantu besifazane ababoshiwe abagcina bebulala abayeni babo abanye bafile sibu bebekezela ngoba sikhule emndenini okuthiwa bekezela ngifuna ukuthi iba neqiniso kuwena uyazi icathulo mazikushisa sishisa wena wedwa yilwa zama cancelishwa khuleka kwenze konke ukuze uthi mawuthatha isinqumo sokuthi ngiyaphuma kungabi khona nelodwa ilanga o regreta ngalo phuma ngoba usuthi yazini ngikwenze konke Sanele okuningi bazokuthola ku socials akho kumuntu active kakhulu kuma socials nayo le party le yokuthi ubheke la ubheke khona sizokuthola khona lapha kuma socials nikezeke ama socials akho engakusho nje sibu kancane ukuthi njengoba siqala ichapter entsha njengenkampani noZanele uqala ichapter entsha si move from ukubhala si move from ukukhuluma siya ku screen esikhulu simuvela kuma film Okay. Simuvela kuma movies. Watch the space. Yiloko nje ngingakusho. uZanele Mbokazi ku Facebook fan page @Mbokazi Zanele ku Instagram kanti ngine YouTube page nayo lengxoxa namhlanje uzoyibona ku YouTube page yami Zanele Mbokazi ngena nje usubscribe mahala Mbokazi Zanele Mbokazi khona. Ngiyabonga kakhulu sibu ithuba lakho ngiyabonga nje kuba la uma wami wayethi kuseni njalo singasafuna ukuvuka athi vukani mantombazana niyolala ningavuswa umuntu ngifuna ukuthi ekhaya umuntu ongakhuthele angimthandi mina ngoba asakhile la sila sisebenza kusakhanya sizodlula kodwa kuyosala umbhalo njengomnenke kuyosala kubhalwe phansi ukuthi sake sabakhona